Ibhola la isolo bekudlala ibhola la bekudlala iSundowns ne-Experience neTunisia. Uyibukile igame? Ngibukile igame, ngibukile nje kuqala kwayo aze yayophela. Oh, Ngibukile nje igame. ujabulile ngoba kade kwenzeka indlela iSundowns edlale ngayo njengetimu yasekhaya wena. Njengethi bengiyisupporter yasekhaya izolo, ngijabulile ukuthi iphumelele and ngithanda makuthi kwenza kube I-performance yayo ikujabulisile na wena? Ingijabulisile ngoba ibeyinhle bebekhona ukuya phambili. Kwesinye isikhathi abanye abantu uma sebahamba phambili ngegoli elilodwa bafuna ukudefenda nokuhlala emuva and Yeah. beyibona iSundowns yazama ukwenza amathuba ukuthi ikore. Yeah. Iqhubeke ikore masibabonile bekhahlela o-Alende. Yeah. Kwala khona ukwenza uShalolile kwala khona ukwenza. Kodwa ke besibona ukuthi bayafuna ukuthi bengagcina le goli elilodwa abalithola ekhaya. Yeah. Befuna ukubana nayo iwini futhi lapha ke. Yize ke beyifikile lezi ezangaphandle seTunisia beyifikile. Cha beyifikile angifuni uqamba amanga beyifikile. Befikile ngabe yini amaSulumane ngabe yini ona la. Cha, asihlaziyeni ibhola ngolimi lwakho. Ngifuna ukubuza la indaba iSundowns idlalile izolo. Iwatholile amathuba. Yazama ukwasebenzisa indlela ezame ngayo. But kunethuba elitholwe i-Experience. Ngokubona kwakho liyabe kuyi-offside noma asikuye kwe-VAR uthi i-VAR ijudge yathini? Wena ngokubona kwakho i-offside leya noma cha? Singasho ukuthi i-VAR ayiwaqamba amanga. Ngokubona kwakho wena i-offside leya noma cha? Ukube bengijaja Yeah. noma ngiwu-linesman ngilapha bengayinika i-Experience ukuthi hayi igoli. Shouldn't ngamanye amazwi akusiyo offside. Ngokwami Yebo phela vele ngibuza ngombono wakho mina. Ngamanye amazwi akusiyona i-offside. Yebo noma cha? akusiyi offside. Akusiyi offside ke akusiyi offside. Kodwa ke ngeke siphikise i-VAR. Ngoba i-VAR yenza umsebenzi wayo ukuthi iveze thina lokho singakuboni. Ngoba yazi ukuthi umuntu unephutha. Ama-team la eSouth Africa i-VAR bathi izosebenza. Ngicabanga ukuthi maqala lesizini ezayo. La eNingizimu Afrika. So ngicabanga ukuthi i-Pirates ne-Sundowns bebeqala ukuyisebenzisa i-VAR. Kule season njengoba idlala ku-CAF. Ibikhona egamini ye-Pirates, ikhona kule Sundowns. Wena ngokwakho usajabulile na ngendlela okusebenzisa ngayo nangendlela abadlali bakithi abasayiphethe ngayo mayelana i-VAR? Ngisajabulile kakhulu ngayo. Noma kwesinye isikhathi ngiba nemibuzo ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka na mhlawumbe ngathi ayibonanga sibonile. Sazi ukuthi cha asazi bese nga-understand ukuthi lokhu kuyiwa kanjani uma ngikhumbula kahle le mahopa lapha le game yayo i-MC Alger neBhakaniya kwangabekwa lutho. Kodwa ke ngoba ikhona i-VAR yaphinde yasebenza nakho bethinte khona uChain. Yizeke noma u-referee wayejudgile ukuthi bamlimazile bengakayi ku-VAR. Kodwa no-referee ayibonile ukuthi hayi cha uthintiwe u-goalkeeper. So ngamanye amazwi na kuleya game nakuba abanye abaningi babemgxeka u-referee. Kukhona lapha abamuhle khona. Kukhona abamuhle khona. Ngiqamba amanga ukhona abamuhle khona u-referee. Yize khona azimbona ngathi ube ngathi asicindezela. Amanye amagoli amanye khona abakhipha ibhola ngaphandle bona lingamthinti yakuVan Rooyen kuyi-cross ngale. Wayikhomba wathi ayihle. Angizange ngaqonda. Nidlala i-second leg namhlanje Pirates ne-MC Alger. Ulindele ini? Ukhona okuphilayo okuzokwenzeka ngokubheka kwakho wena mhlawumbe iPirates izobuya noma izobuya because masingakhuluma ukuthi iSundowns ibuyile but bese kuvalwa amehlo ngoba leli goal bese likhomba ukuthi kiwa kuma penalty. So kwase lase ku referee ke ne-VAR baliphika. Then namhlanje ngodlala udlala ne-MC Alger uzobudlalela ekhaya wawina ngegame ephelile iPirates yawina ngegame ephelile. Asibheke wena khona okuthembileyo ukubona mhlawumbe ukuthi kuzokwenzeka. Noma ulindeleni? Sikhuluma ngeBhakaniya the team that is unbeaten kwi-CAF Champions League. The team esenza kahle. And iye kuyikwazile ukwenza kahle ehambeni. Isengenza kahle noma ekhaya. Nasekhaya futhi. Ukulindeleke ukuthi ehambeni uma ubabuka ibhola abadlala
babelwela noma bedrawile noma bebuye nepoint ehambeni, kodwa ngenhlanhla bakhona ukuthi bebuye negoli away. Okuchaza ukuthi ngeke kancane ukuthi behluleke uma besekhapha ngokwehlule zabo. Yazi ke iBuccaneers esigodini sikaMamenzela mangikhumbula kulo nyaka abakadliwe ekhaya. Kukhona futhi okunye i-away goal alisebenzi. Bakorile yes be-away. Badlala ekhaya namhlanje. Banalo igoli sizothetha ukuthi 1-0. Hayi ukuthi uthunile. Ngithi masikhumbula kahle ngalezi sikhathi kwakuba uthunile. Bekuba uthunile but manje 1-0. Ngifuna ukucheck ukuthi uyazibona yini ubuya ngoba phela ngalela la ngalile wathola ithuba elilodwa iBuccaneers yalisebenzisa. Kulokhu usekhaya. Ulindele ukuthi uzokwenza wakwenza ngeviki eliphelile noma seyokwamukela okwenzakalayo. Into engingakutshela wona kule game iBuccaneers izowina ngo-2-1. Yebo. 2-1 engizowina ngayo. Uma sekubeka leya goal 3-1. Kodwa ke engakutshela khona amagoli mabili. Azoqhamuka kule side nasekhaya. And amathuba azobamaningi aqhamuka eBuccaneers naqhamuka ku-MC Alger. Iyobe igame enhle kakhulu ya namhlanje. Kufana ngithi nakusasa khuleka kusasa zobuya solihlaza ibhola leBuccaneers liyadlala namhlanje ntambama. Siyabuya solihlaza. Sidibane kusasa zobe kunosibhakela kusasa. Ukhumbule ukuthi i-last dance. Iswidi laseSpain. Njengamanje lizoshiya uMark nomlando. Ukuthi khona ngifuna ukuhamba ngiphethe. Ukhumbule icup le. Uyamazi amakhaphi. Kodwa libonela ngazuthi aneneme mayithi yahamba. Njenga akaze wabamnandi usala kahle. Umnandi usawubona. Yize ke wathi mayifika bambiza ngamagama wathi hayi iplum. Eyenza ningenamini ngoba usebenzile umsebenzi benimqashele wona. Noma nisafuna iligi. Sayifuna iligi, sayifuna istar. It's a go nje kakhulukazi. Asidibane kusasa sikhuluma indaba yegame yeBuccaneers.